We just wanted to interrupt this podcast. Ladies and gentlemen, it's uKhuzani's birthday. Can I see a dancer? Happy birthday, uKhuzani! Happy birthday, uKhuzani! Yo, what a surprise! Ukuthi kuzoba na surprise njengale. Ngicela ngishayele ihlobo, ngishayele Igagasi ihlobo. Base balenze isiko lami lento engafika emhlabeni. Ikheke yakhona nakhiwa nami madada, sengijabule madada qala. It's